banomona ngoba uguluvu uyanona. Yebo Cleveland sazogcwala ngale style zamampela esingakopwanga. Yithi sikhuphula amanamba yabafana thatha sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kafele ya Motsiba aka Mr. Cool himself. Welcome to Ikasi Nivukile bafethu. Don't forget to like and subscribe and leave your comment down below. Oti Soweto Siketo, and make sure you click on your membership button to become a member and get exclusive content. Niyazi ukuthi angihambe ngiyi-one bafethu, ngihlala ngihamba nenye ethi Soweto yonke yabona, uzonishanga yang intro, but behind the camera I have Black China, who's a producer, a DJ and a sound engineer. Plus I have Onoxman SA, who's a producer, a sound engineer and a DJ also. So ngihamba nentana yami. Taka. Uye lo mfana semalini ebutsotsi nasebugebengeni egape ngefone elinywe emuva. Awusabahle? Tlogela. Ngi-16 June bafethu iparty kayonke eDeep Blue Zone 1. Ngicela ukushaya isharout kunomunye umntana. Happy birthday Mbali. Happy belated Mbali. Forever well. Mculile happy birthday to you. Happy birthday to you. Popo. Khulile lo mntwana. Awusabahle wena utlogela. Soweto yonke yanyiwe ke masaka khulile kanje uMbali. Khulile uMbali. Bamnisela. Sebacalele. Amnisela. Shara. Sicala kuphi? Asicale nani nem. I just saw a video recently manje. Yaka Jay-Z Q Tulaniwe bephoto thakhi manje WhatsApp besibona siyithuba. Tulaniwe apparently ateke uJay-Z Q stage. But then ngibona ngathi uJay-Z Q uyoshaya uTulaniwe. Makubani athiko indaba ayi mina iyangihlula daddy. Asibeke nje private. Ne. Yabo, asiyenze ibe simple. Yibo abazi ukuthi balolana. Ayiwanda balolana. Mina ngicabanga ibele. Uyashwalela intombazana? Lawa obvious. Ayikuthi utshwala phela etshwaleni abanye abantu badake baba over excited to a point ukuthi manje bagcina bayenze ezinye izinto ezingayenzwa yabona uJay-Z Q. Amantombazane izinto zomhlaba. Word of the day amantombazane izinto zomhlaba. Ayasenza aphinda yasimosha. Amantombazane ayasenza aphinda yasimosha. Ayasimosha vele isenzo yiyo kanjani silethwa yibo emhlabeni? Yeah. Baqeda umfide ayenze ngathi awubalulekanga. Yabo yinto esikhawatha thina amajita esigcine sesibazonda. And baphinde basiluyise. Awusabathi Tlogela yonke because usazogoba mfana. Because mokukhuluma kanje uRengi Vari mongabheka most abantu aba famous abawile kunemedi, most abantu abanenyuko abawile kunemedi, like is fallen soldiers, most yabo bawisa amamedi. Yabona nami ngigunde ngishama ngitshintsha amakhadi. Why? Baphati. Yabona ngikunda ngephathi. Asekela ngigunda kubo Jijito lezi zaseMozambique nasesizim asupportena ama South African. Awusabathi Tlogela. Ne, so talking about that bafethu Tulaniwe and Jay-Z Q, I hope ne resolve lento le imetha yini ndo inkintiva grade. But then kunento engifuna ukuthi sikhulume la mfethu. Ewostela ndoda. Ewostela. Yeah. Ubonile konzakaleni ewostela? Ewostela abantu mfethu ngeke bazoshare toilet e1 babapha kanje. They must close Deep Blue interchange. Mayivalwe. Mina ngivumelana nani. Ayivalwe ngoba nathi mfethu ikasi. Akithi igama leshoko nje yini? Kasi livukile ma chance. Nathi asisupport hostel. Yeah. Ngoba phela lento la ina way forward. Kunamatshe ufunde nabantu abengekho hostel. You ababhaya mfethu. Ngiyangithola nami ngifilipine. Yeah. Ngifilipine. Nami. Ukusho ungahlala ungana toilet unganamanzi. Sikhala sibaningi kanje. Yes. Ayikho happy la ndile. And ayikho health. Hayi, mabasihloniphaneni bafethu. Government yethu manje sesifela dismal. Efana nebantu education. Ayasifela shem. Ayasifela government yethu. So mokhuluma kani mkhozi wami kube i-truck yama fish. Babalayile. Yonke into abayenzile zone 6 ngiyavuma. Uyavuma? Nokuthi ithengiwe badlanda ithengi uma ubani. Ithengile uyahlala. Ubani oyithengisile? La koyithengisile ubani? Angazi azima ukuthi kufuneka sibuze nalama khansela wethu. Ngoba nalama khansela wethu ngathi nabo bayawathenga bayawabeka lapha etulweni asiwavoteli. Uyangithola vele. Mina ngisola ukuthi ayabekwa or ayathengwa. Ngabe bekumuntu okhulelela ikasi bekazolumela ikasi lakhe. Yeah, Vari. Abomagcwalisa. Vari. Ngisabuyela futhi kunalezi ezakuma province lezi ezizigcwalisa la eGauteng. Abomagcwalisa. Abomabhadali rent. Yibo abasikhathaza.
So bafethu thina abantu base Deep Blue sayilwela iWestella. iWestella bafethu is a place whereby sinabangane lapha yana abanye banama family members lapha yana. Sazi ukuthi ithenga ubani indawo but then le ndawo leya asiboni ukuthi indawo imile cabanga sebathi bathengisa iDeep Blue zonke bethu sihambe. Uzofuna uthathe Mfukeng uthi abashiyeli lokho. Lo sekuzwile bathi uhlanya ngo12 ma 12. Hayi 12 namnyavuma. Hayi namnyavuma. Hayi 12 unyavuma. Cela movie ivulwe. Hayi bafethu. Akube movie bafethu. Ata 12 soketho yonke. Umfana semalini ebutsotsini uphethe utaratara. Hayi savuma. 12 hayi. Hayi sakuvuma baba. Abala sinamba fikile. Mina ngichaza the way narrative story sakho ngakhona asithi bafethu hamba nwenza ni crime because sevuma 12. Ya. Sithanda istory sakhe. Mara kunento engimangazayo ne. U12 ne. Sure. Ubulala abantwana abayi10 ne. Yeah. Amaphoyisa like back then bewayenzani kanti? U12. Now yes, it's 12. Athi balula ukuthi ngibulale 1. Ama wabuye finakaleni. Angabulala 9. Abengasithafisa ungasibhakhaniya lapho. Ayilela time indaba zimna lingichazelane la time. Alina mona. Yeah. Into la layibeka ukuthi labafana bamdelelile Green Red. Yeah. Phela yena akasukelanga labafana. Labafana basukele. Ama comrade afeli azibiza ngecala njengoba azibiza ngaba comrade. Uzulu uthini? Ube lo underline. Ucedile. Bona ama comrade azanga waye exile. Ayikha phezulu. And exile kufaka isigela. Aba most ama comrade abhayiwa like us. Awona sigela. And stubborn. Namanje yibo ama boys ama patrol. Bakutrapela umntwana wakini apho. Ziyashaya lezi ama patrol. Zadobula lezi ama patrol. Ayina ama comrade ama patrol. Yeah. Abo malwela lezi amazinga kuncanywa. Ayizokushaya lento ongayazi. Phela no ungachapeka ne. Uchapeka lama comrade. Thola nekwalakini kudala. Intwana yakini yankawuza. Obvious. Abayibophele epalini. Ayizoyihamba. Yes. Awuzoyihamba. Mfethu mina yakhala ngalezi mfethu lama comrade lawo. Why ubaba u12 ababhodise kanje? Ababa u12 mina nyavuma balayile. Uyasho le ntwana lezi the way because le ntwana zithi besikhalela ukuthi u12 uyatshontsha bese uletha lento ekazi so basically bekazo influence intwana zasekazi ukuthi nazo ziyotshontsha. Bangena va bona. Le ntwana zona zingena va. Why nazo bezingayikufuna isipani? Zekela ukugadana nabo 12. Lapha phela lapha bese kuyikwala ukuthi bathathe ibhodlela. Uyakutshela ukuthi le ntwana encane ithi khipsi ibhodlela. Ungahebisela u12 ibhodlela. Ungahebisela u12 ibhodlela. Hawu uhebisela u12 indoda eplanka. Izokushaya. Yes. So umkhozi wami uyazi ukuthi siqala kanjani show yethu yabo sivele sayiqala ngama topic yabo. Then awusitshele mfethu bekulula kwenzakalani kule previous weekends wakho la ubuya ku. Kulama previous weekends bekubunandi. Ngikhinyele ntwana uMaselva. Maselva. Hayi le ntwana iyangikhinya le. Yenzeni. Babatshontshana lapha ngafuneka ngibatshelile labafana bazenza mina. Bayenzeni. Yabona ngifuna ukucala ngale Maselva. Ama royalties ntwana wami walethe ngesimanje. Ongafosti isengithe yemntwana eyami. Hayi just one have fun. Just wanna have fun. Ningakopi into ezi obvious nale brake yase Free State. Sengiyantshela abafana manje ngafuna ineke. Or otherwise so disana until sizosufa. Emaselva ungaqala before ngekwimele. Nale ntwana egoba ba tester. Konje ubande ntwana igama layo. Hlali. Ehlali bheka mamela la mfana metho. Udalo ukutshela ngami. Wena ungenza ngathi angazi. Bheka mfethu azongitshela ibeef yami nawe on. Sohlangana nge31 epatini yakho. Angikusabo. Usaba tetlohela. Yemlane epatini yakho. Epatini yakhe. Angumsabo uhlali. Ngizoza lapha eDaveland. Ngiyeza nge31. Manje ama bouncer wakhe. Anginandaba nawo. Sesobonana phambili njengephoyisa. Yo. So okay khuluma. Nge31 sobonana phambili njengephoyisa ntanga. Ngiyakubona wena ngathulwa nami in media wena. Silwela ngithi unelimi eliphaphayo. Silwele. Uyeke ukuncika ngamagama abantu ngale 50k uyitholisa yithi wena. Nginesandla kule 50k nawo Maselva. Nginesandla kulama numbers wini. Ningabanye babo nani? Abanye babo. Lentwana zistabona no bheka ngine podcast ngirelaxile. Relaxile. Mangicala ngiphumule estradini ngenze enye italent. Yeah. Ake ngiwakhipha wonke. Ngiyacula abafethu. Yeah. Mangantshela ukuthi ngiyarapper nizomangala, nizolaga. Uyangithola. Mangathi ngikwazi ukuactor nizomangala. Ezinye izinto ngithola. Nginamfethu yazongitshela. Ngi17 in 1. 17 span. Yeah, angicolile ayikho into engayicafi.
ezinye izinto ayirelaxa ne-present yabona ngirelaxa yeah yabo angijahanga yonke into step by step nina manje nina na-Gibbs nitshele bani ukuthi nithathe ingoma yami bayithathe kanjani vele ingoma yakho angazi bayithathe kanjani azi nasedanko ngifuna ukubuza 80k 80k aningitsheleni kahle ubani kanti ugobela wena sekwenzakalani manje hayi namba yangicaka mfana hayi ngangithusa Tariyani so wena une beef manje nohladi manje no angina beef une beef naye no ibeef yakhona isasero hayi intwana encane ayikho into ayezoyenza nalama smash and pass la yini smash and pass okugwaba abatesta yakhe okay from manje yonke into oyenzayo ne nawo masilva yonke into eniyenza ngiyayenza so ngoba yenza ingoma nami ngiyenza ingoma and yami iba nsomba ukudlula yakho nalentwana le nepatayo kugwaba abatesta wena Tladi nge-31 ngizobe ngikhona ngishaya igwaba abatesta epatini yakho ngibonisa ukuthi angikusabi hayi yonke into and uyazi ukuthi ukhula kanzima uhlala kuphi ngafuna ukubiza location yo ngafuna ngibiza location so ngikubona e-studio nabo masiliva mfethu manje seniya bengekho e-studio nabo beshaya promo video engoma yabo le angazini ngikhohliwe nayo angazi wayengasukumi njengale bayitshontshile ngiyangithola lentwana lezi mfethu ezongitshela mfethu lentwana lezi imbongolo ngiyangithola imbongolo lentwana lezi ama blood sucker imbongolo mina ngintshela straight nimbongolo yeah abatshela bo mina mfethu akana kunasifuba samasimba nimbongolo nina maningafuni niyeke mara why kule space lesi content creator kukanye it's all about ukuzana like it's rare uthola umuntu afuna ukusebenzisa like afuna ukusebenza nomuntu organically like angafuna ukumuse like why it's all about using each other like why niyuzana angithi manje babona ukuthi babheka necharacter yakho angeke sifane majenzi yeah iva uNkulunkulu untshelile yimi uTompu angimkamtholi uFantam ozongishaya yeah ngifuna uFantam nonke ngabantwana sengintshela seninonke nonke siyabahlanganisa yeah sebabonke sengibafaka endaweni eyi-1 bonke so kumele baze as a package yeah baze bonke baze babaningi kimi noma ningeza ni 10000 mina ngizonslice ngephanga eyi-1 mina ngephanga eyi-1 noma ngithi nenza ama content creator win la ngawezwa ngizondlula noma singenza idance ye-challenge ngizondlula yakwazi nokujive ayikho into engayazi wayezinye izinto sebafuna ngibonisa ama-powers wami engikwatisile ngokutshontsha ingoma yami yo shem manje njengoba tshontsha ingoma yakho the only actions uzowathatha ukuthi bayenze baphatale noma ngarejistwanga mababhatale otherwise ngizokhuluma until kuze kubuye uNkulunkulu ukuthi ingoma yakabani eyami so wena le ngoma waza nayo kanjani uyazi mfethu mina ngihlale ngishama live yabo yeah i-content into yami ngiyangithola ngithanda izinto ezikheji ngiyangibamba ne-team yami amadanko a-team ase-DG yeah ngiyangibamba hamba nama-ranger yeah ngiyangithola masihlangene siphethe idanko juice hayi keke nayo i-4 cousins iyazi nginesandla nakuyo 4 cousins forever lona ngoba sayithenga sithenge 5 liters sithenga 20 liter le yama-focuses ama-4 ngotwala kunomuntu manje ngimbonile ekasi la uthatha i-ambulance lo muntu lo shama amabuli ayisayi-10 ayi-1 unenkinga ngeke ufisele life usuba yeah shouldn't I lokishini ayifuni suba hayi ngeke ufune usuba na uyazi ngaphathwa ekhaya umntana uyakhala ngapha hayi konke hlangane yabo maka nale gwaba abaChester ngisabuyela kuyo ibeef yakho nje amincane makutshela ukuthi wonke lama celebrity lawo uthi aba interview nyawazi ngikhule nawo umncane mfana umncane ufuna ukugibela itaxi uzobabona umncane mfana zama enye into phume kimi ngoba uzokukhathaza mfana ungazama ukuhamba elayinini lami ngoba ngizobhekana nawe ngeke kube mnandi yonke into yenza ngiyoyenza ezomfana le isheshe iphume le yeah le isheshe iphume ayizwe dali ubalwisile bheka noma Silva nale team yakhe le ubani uncle bani loyo konje uncle bani China tate stana wateng le wena ke kupa pina yaka ne kupa chele tateng ne nizo performa le emakasana wenu le kuphe tlhaba zimbi kuphi le toko kuphi hayi la iSoweto nizoyenza lamasentweni le hayi la iSoweto ngoba ngizoyithola ilocation nizopost yeah and mina ngizosheshe ngifike
eish bafethu ibhlungu lento leyenzakalayo mfethu as content creators bafethu asekelana ukuyuzana like asibuildaneni si-upliftaneni bafethu because lento leyo ukuthi njalo umuntu kumele akhale ubani urobhiwe ubani uyenzeni besigcina kumapiano sengena nako-content manje bheka abomagcwalisa yenza into yakho akekho omunye usowethu ake akunamuntu okwazi ukureplace-eka yazi abantu abaya-understand like bafethu noma ungathola umuntu like maybe ontswembu ungidlula wena or umuntu obelow ungidlula wena mara loyo muntu akusuwuwe yabo uyenza into yakhe yabona mina ngitshintsha amadayi njengama-underpend enhle kuvela udawa bani watshintsha kanjani yozokutshela enyalwelo kule barbershop kulamabhaba shop enyalwelo maka kusawo maphathisi kulawo madayi lawa ayithula ngwenze kuganzo ganzo legendary baba universal baba ganzo labe kangishala aba-previous leya manje u-ash yayibona ase why decide ukuyenzeni yini Japan why yenzeni angithi manje labantwana ababavala abazali babo bazi ukuthi baqondisa abantwana amakefi bazali ama-style amasha in the 700 icave shuthi phela icave leme crazy na icave ifakele styleni maka mina ngiyishanithile ngize ngiyofa icave yiwo mkhulu ecave angidlali friend ngiyenzelele intanga zami ezinempandla mara umuntu makanempandla ngishayeke icave ayishayeke icave monempandla so kumele sikuthengele inwele shuthi sikufake obvious ngiyofana nangedlungu ngasifaka for icave cave until I die bafika cave until I die so when we coach abanye abantu abayazi into ukuthi we coach and this other day sibonele intwana lezi zingene la i-editors nasethabisile zatshontsha ama-computer nani basho kanjalo apparently yabona as i-coach mfethu as umuntu wasekasi omenyenzwa yintwana othandwa yintwana word of advice ungakhali intwana zasekasi ezibukele manje ezenza lento eziyenzile uthola ukuthi ziyekela isigela mara zitshontshela labathi esikolweni nama-computer bheka mina ngizothini one thing lentwana lezi mabasitholele imisebenzi government uthi uyaforce indlala ayikukudi indlala ibangulaka bafethu ngiyazi indlala ibangulaka noma le ntwana zithi zazama mfitakani abasifake emisebenzini ngenxa ukuthi balanda umuntu le kulama-province outside abomagcwalisa yibo abasithathele imisebenzi wale ntwana zala isowethu sigcina sitshontsha basithathele umsebenzi phela noma ungathi abheka imali isesowethu iphelile edrobheni grand manje why intwana zesisowethu zisafaka awucabanga ukuthi maybe intwana zesisowethu zisafara cause of le nto yazisowethu yabona kunabo-12 kunabo-Sylvester sigcine sesifuna ukufana njengabo like ubheke muthi intwana zesisowethu zibheke ukuthengisa amafoni ukuthengisa imoto yabona sigcine sesiphile i-culture efanayo ayipheli leyo culture ifana nebhola ne-netball nokugijima esowethu angeke iphele leyo culture yabo sizalelwa phezu kwayo makhulele kuyo yakucoma yachubekisa yangithola thina la ubheka italente lakho nalapha lento ekufakela imali khona into ifakela imali yakubophisa iyayelo uzameni uyangithola manje lezi zangada aziyazi culture yethu lezi esibloma ngayo yabo magcwalisa uyangibamba zifuna ukusifoster and lento uzalwa nayo ibhara should kumele uzalo lebhara kuze ube ntswembu mangafuneka bhara number 1 bhara kwana isibhedlela esikhulu sisesowethu mawuzalelwa la awubi slow now uyabona now nginochina uyambona China uyebhara nayo akana chance and certificate sakhe bekwezile sepal pen 2000 bebaphelelwe yamaphepha phela ayo ma-2000 azalwe ngobuningi why bagcina bambamba ngale sepal pen sethukhwaya babuyisa igazi so angitshele mfethu as a regular person waseSoweto how are you facing your life on a daily basis as umuntu ongawutholi umsebenzi we decided to do content uyithekila kanjani mfethu life on a daily basis mfethu angithi mfethu uyazi ukuthi ufunane level it's hustling yabona le new hustling yami le angithola ufuna ngazi ukuthi ngithole i-direction ukuthi ngifakele inyuku yabo manje mina into engilwela bekuyi-fan base ukuthi abantu bangazi no people know me people know you no I can ngakhipha i-brand ngishaya umhlaba wonke uyangithola ngoba ngithanda umntwana ona-3 athi Soweto yonke umntwana omncane and when did you realize ukuthi people are now like abantu sebayakwazi ubone kanjani ukuthi dog icale nini ubone ukuthi abantu sebayakwazi December ngihambe nomama emolini kwenza kanini angigcina ngidotsha umama nami ngigcina sengibuliswa imoli yonke ayinungibhekile azi nami sengidizi uleli ngizolibona kanjani sekugcwele manje uleli atazini emolini sozova mangafuni yeka ngoba mina ngeke ngizobhizi ngimelana nalento yakho ngithola
phela enye into iyathusa na ukuthi uma ucela ungene emolini suvele ubambe phela thina uma singena emolini sabamba Soyajola. same time ngizobona ngenzeni ngoba isitoko sazibonela ukuthi the future is coming. The future is bright. Tompo is in the area. Is in the building. Ne. Po. Yonke is in the building. So angitshele yonke mfethu. Sikhule nabodalonga ne. Sure. Sikhule nabo Limi Crazy. Shout out to Setril bekashuta I video emalangeni. Shout out Poison. That clip in really akaintswembu dog, like they pull up ngama 3 to 5. He was rocking a red t-shirt. Like it was amazing. Yabo. Sibona ubongs after Hey Bongza ngiyavuma. Awusabathi hlogela Bongza. Yabona ngikuphile ihlole emfihlo. Ngiyavuma. ne ababongs dogs bona team uvanga iPM no. Ngiyavuma. You understand ukuthi ipiano libayenzelana abantwana baselokishini. So let's talk about the piano kancane because Sure. because ipiano is part of unemployment. Because ngabe bathola imisebenzi, ngabe abodalonga sinabo. Sure. Ngabe bolimi creators sinabo. Ngabe basebenza 9 to 5. Most of artists ngaba swazi. But because eleke imisebenzi igcine se creator ama opportunities. Yeah. Ngokungayo ukuthi abantwana baseSoweto bahlanganisa imicondo yedubula. Yabo? Sibonge nakubo Jayvani. Sibonge nakubo Jayvani. Sibonge nakubo Sean. Sibonge nabo Shona no one. Nabo konjubani lo Msaro. Amawewa. Simbongelana Msaro. Msaro sambonga naye. Why? Sambonga naye umdala egaming. Dala khona egaming. Simbonga cause umdala egaming. Dala khona nje udlala music. Underrated angithi umoya. Yeah, mara Msaro underrated. Usase underrated and uyoza nensimbi. Yangithola. Sibonga abantu abakhulisa ipiano. Yeah. Then seku right nge2020 like mid. Seku right. Yeah, seku right. Yeah, Now nesandla. And ukoloda abantu basemid ungakhohlwa sekulungile. Yeah, nobani umunye futhi. Ama showstopper. Nama showstopper. Yeah, ama showstopper vele yeah. Nathi besikhona lapha emid siliphush ipiano. Yabona nabo amu classic nabo Kapi. Abo bani lo no azinobani umunye mfethu. Ubani? Speaker. DJ. Yeah, speaker mfethu. Like bheka ne. Stakev is on. Yeah. Umduva is on. Yeah. But dog, okay, speaker is on doing his own hustle. But bafethu speaker is abantu abageze mix. Nithi uspeaker bamtshontshelwa istick lentwana zamlaya lentwana zamtshontshelwa ispeaker. Istick. Yabo? Zisambhenjile lentwana uspeaker. Zibhentshe uspeaker lentwana. Mara ugobela wabo uwe. Mara mfethu speaker bekumele ngabe phela bekuspika kuPapasi. Kunabo mangi lapha. Kabomangi, Ngozino. Yeah. Abanye ngeke sibabiza abanye. Abanye baba. Awushikonje abanye baba sone beef na. Abanye Abona phela uPapasi bekuye bekayihlanganisa iDanish masiphuma eMidmid. Ngithola. Athayi bafethu. Izana emdenene lapho sokuphasibani past 13. iDanish Canadians imali. Yeah. Yaphela iDanish kaDambi. Akunafo futhi. Uzosindisa isandla. Yeah. 440 sindisandla. Kufuneka idambi nePafen China ngeke ibona. So, let's talk about the culture piano Soweto mfethu. So, we are witnessing abantu intwana ezishaye piano they becoming great. Bayenze imali. Ayikhona sheba bazamile shem sebasela hayi bona basele ebhendini. Mawubhekile yini into ebasalisa ebhendini because angifuni ukumention amagama niyazazi abanye babo. Umo take 5. Umona. Yazi Mona ne. Ungafihlela thina. Ulokolo smile wenza ngathi awuna mona. Angeke ufihlela umhlaba. Umhlaba uzokugaya ama results wabantu abanomona. Mona inhliziyo enhle. Umhlaba uzokuba ama results wabantu abanenhliziyo enhle. Gape. That's why mfethu ubona ngathi izinto zakho ziyasileka. Azisileki. That's why Soweto sithanda ukuthini bulapelo ntsha. Bulapelo. Akuserona mrena. Ipilo. Pelo. Khotsa yate mrena. So talking about the khotso ayade. Ne. Yeah. Ngiyazi ukuthi uyapi. Akusheshe ngokufikisa. Yeah, ngiyazi. Yabona bayakhala mfethu abantu bathi isonto lezete ligcwele ngabantu abashaya imali yabo. Yeah. Yabo ileza ezama highs. Angithi manje babona nangama dress code ukuthi baruti bakaSoweto mfana kali dress code wena watseba ke. Ngithola. Thina mfethu asiwaste isikhathi intanga. Yabo. La isontweni abakuchacha ubonakala. Kuthi wajonje. Moya isontweni angeke usho ukuthi lo muntu wajonje. Yeah. Yabo. Abanye abantu mfethu banekwalo ukuthini?
iparking yasezeta ayifani neparking yasezayoni. Okay. Awafana ama-parking. Manje yasezeta iyadura. Babona kahle ukuthi hayi. Bathandaza kamampela. Bathandaza kamampela. Kamampela. So, okay, wo. Abantu bama-highest ababhaya ubathwele Z. Yeah. Ne, abantu abathwele ababhaya apparently bathwele Z. Hayi. Bekunento beyitrend manje ngichiri isho ukuthi eZweti bayathwala. And iZweti yabathwalisa. Apparently like it's on the internet. I can Angiyazi. even edit a disclaimer on that one allegedly. Ale angiyazi. Mara why ke most abantu bama-highest babuya la eZ. Abantu bama-East babuya. Nabantu abayekela ama-drugs bayeZ. Laphana kusesigela ntata. Lapha kushaya impoho baba. uNkulunkulu azavume sibale. Noma sero nawe uyazi. Uyazi noTata Mroti ukuthi hayi. Makuqalile mfethu uthi ungene layinini mfethu impilo ilapha. So impilo iseZ. Impilo iseze. So labantu abavelayo ukuthi eZTC kuyaloywa nani. Ayibo inengcondo zabo. Umuntu unombono wakhe. Mbona umuntu unombono wakhe. Yabona nami ngiyishaya indayelo la. Wena unomZ. Ngiyishaya indayelo hard. Why Angithi manje ngitheshisa ikhethi. Angisebenzisa ikhemi mina. Angisebenzisa umuthi mina. Ngishaya indayelo fake ikhemora. phakathi and ukabona abantu abasebenzisa umuthi most of the time bane aura like ish. Angithi manje uyasitshela makageza ukuthi mina. Angithi wonke umuntu unebelieve unombono wakhe. Yeah. Abantu banamabelieve wabo. Yeah. Angithola angiyaziphikisana namabelieve wabo. Yeah. Yabo mina ukuthi umuntu uthini mina jonge ngisebenzela nginandaba. Yeah, fine. Ngoba mina yimi engizakucala. Yeah. Angithola yimi engizakucala. Yeah. Kuthi umuntu uthi kwenzakalani kuso anginandaba nokumpela. Mina jonge lento engithandazela iyenzeka. Yeah, ne. Wena uthini? Mina ngithi mfethu hayi umuntu akasebenzisa into ayisebenzisayo mara isebenzisa ngendlela right mfethu. Uye ukusebenzisa imithi macedile ngapha unomona, ngapha ufuna ukuvalela abanye, ngapha ufuna kube uwe yonke indawo. Like bulapilo nja yonke into. Uyazovula imhleziyo. Yonke into izovaya moja. If I call like that. Phelile bazoyihaza kana. Phelile yawo. Ekhona kana. So tell me something poison ne. Sure. Kids are watching yabona. Bayasiza sikhuluma ngeziyoni, bayasiza sikhuluma ukuthi ipiano it's feeding the blacks yabona shout out. Neskitongo uthini ngeskitongo abantu basilwela. Ngo past 13. Abantu basilwela iskitongo wonke umuntu manje mina ngithi iskitongo is the future mani ngafuni niyeke. No China nayo DJ uyasquatela iskitongo. Mara mina ngithi is the way. Skitongo is the way. Top dogs. Ngazi ezinye zaseKhathaya mara top dogs izinto. Mara we need to bring abantu abashaya iskitongo. Yeah, funa sicala sinterview top dogs. The top dogs. Yeah. So next week we should rock with top dogs. Yeah, top dogs. Nalentwana le yamadanko lo badi. Ayizanga mfandi akhene ngitshelile ukuthi izukile. Yabo? Shout out to Badi. Amara mfethu shout out to Badi. Mara Badi mfana amadanko swapushile. And wapushile ke wena ke. Mina ngasebenza edanko. Akudingi nokuthi ngirazi. Mara okay, why don't you have like the full merchandise like every day kumele ngabe rocket dango? Ngishoyile ngithi ezinye izigcwele ithomini bazothi ngiphinda impahla. Yeah, abantu ngithi bayakhuluma abanye babo. Abanye babo. Bashela ukuthi anginazi impahla zami zokugcoka. Kanti ababona raw. Namhlanje ngirone ekhanda le raw. Yonke into Now lama feet bajenza abaya. Yeah. Abaya abanye mfethu baze bayalwela batshela nabazali babo bakhulume ngabi ngabo yabo. Yabo abantu banomona ngoba idanko lifikile. Yeah. Lifikile. Alidanko emadanko kuphela afikile. Afikile baba. South Africa yonke. Lo sesi Africa yonke. Yes, and amadanko most lentwana lezi intwana zesigele ne. Yeah, mostly yeah, sphethe mostly supporta intwana zesigele. Yeah. Yeah, sphethe youth thina no. Bangasibheki bajahile. Uyangithola? Yeah. Yeah, why nale ngoma lesengithe bayitshontshile. Hey, wemntwana. Yeah, mntwana yemntwana. I wanna have fun. Just wanna have fun. Sengithe. Wemntwana. Abathi thathi isikhathi sakho. Mucho letanko. Awunono ngesikolo. Ngiyojayive. Awu nami ngifuna umuntu. Hey. Walapha edanko. Asengithe. Wemntwana. Asengithe. I just wanna have fun. Abathi who's the captain? I'm the captain. Ophethe amabench abathi vaya amadanko. Who's the captain? I'm the captain. Ophethe amabench abathi vaya amadanko. And masiselva inkopeni wonke ama lyrics. Yilo ke i song of the year.
So aboma Silver bakopa ingoma yakho kusho ukuthi untswemi. ya ngamtshela noChina ngithi idlale le ngoma but hayi le funa ngamtshela ngaChina I'm bigger than myself ngiphi gitara yana You're bigger gitara than- yana ngiphi China uyazi ukuthi ngithini Izolo bo smile over namhlanje uphethwe yini Yagula Hayi, flu. Kune-flu man. sikwazi. Kune-flu Izona ekhona. Jomo man. ngikhetha ukuthula Izona Jomo. vele word of the day le flu esinayo manje la studio uJomo awusabahle Hlogela aka Cupcake So angitshele ke mkhozi wami ke to the masses and the youth abantu ababukele manje abathanda yonke into eyenzakalayo. Man, let's talk to the kids dog like le ntwana zishaya crystal manje. Ngibona intwana encane ishaya crystal mara ishaya drip like ishayela le amadamko yabona. Ushaya yona le lo msweko lo wethu mara ushaya crystal abanye abantu bashaya dirty pipe ba era ma in phakathi. In fact, let's talk to the kids dog like lento angeke isuke mfethu nathi sidlule kuyo thina besibhemela izolo emagroundini bezingekho lezi zinto ipipe bowazi ukuthi kuzoba nepipe bengazi ukuthi kuba nokapayi yabo maka nolidonsi endlini uma umkhulu wakho nogogo athi uchazwa nje naye yadura nayo ngidrug idrug okay aflive imalini i5 tiger yonke iset yo yonke iset is 5 tiger so le ntwana lezi shuthi zinokubhema bema 250 ngelanga abanye balwela ugrave ngithola le ntwana lezi mfethu amazeni ngapha ngithola amalini bonke emaphakini akuyigubhu zakhona umsathu nama football players most ama football player athanda ilini nesnooze nesnooze athanda isnooze ama player isnooze senzani vele snave like sniff kanjani zami snave usifake yi siyadaba wena ukazama ayikho into engayenza ayikho into engayenzanga mina ngisayile crystal angizamanga khethi angayizami kahle okay izami kahle uzame kancane angayizami ekhe niphelele kubo bonke mina iskunk yabona eskankini yabona yabona indoda yabebhayisa iskunk bekumuzi nokunenya la izone 5 icontinenary hayi phethe iskunk nayo ngishisa ama green beans ama green beans wabona man abantu bethu man nabo green beans banabantwana ababhema iskunk nabo bayasibhema isikhaga yeah and mara besifunda nabo and labantu bafuna ukusihlatha and ngizontshela nina ama green beans neke ujweza ngalentona zabo magcwalisa nina and labo magcwalisa most yabo and azongitshela lentona zama green beans shout out to zona zalifaki on mara zayifaka icontrol icontrol zona zalifaka mara kufanele babheka intanga zabo kanjani so grand babheka age wabo phela mina ngeke ngizogijima ngimdala kahle abangadarani sesagijima sesisearch ama green beans hayi thina ngeke sisearch yayazi ukuthi thina sabantu be thina content manje into esichazwa ngabiyibo nje kuphela ukuthi isipanseni nashama green beans fire to you mara ngicela ukuthi nihlonipheni abantu abadala umuntu omdala ukhulume naye kahle yazi into engidina ngabantu be uniform yini abantu be uniform ne bagcoka uniform bese bakhohle age like noma ungagcoka uniform angeke uthi futhi theke umuntu omdala angithi manje uzibona ngathi ugcoka isudu i costume ka Superman once ka Superman ngathi akayingeka ikhumule and uzoyikhumula sihlangana naye bomnandini kuzoba buhlungu inkinga why bababulala and bayababulala because kunomunye bebamdubulile la wephoyisa ezone 3 between i-football ngase football ngase football bamshayele lapha and bekiphoyisa la seKasi metro eish cabanga umuntu ongaphethanga isibhamu ongadubuli bamdubuli phela ama metro odubuli awadubula thatha ama license wagaya lo Jojo bagaya yona then he out. So talking about that again, I'm talking about the businesses that have been killed by load shedding. load shedding ngakhuluma nganye izonda Load shedding is killing our business. That guys, like, we have a proper place, a food bar where they sell proper food, but then like lento load shedding is killing the revenue. Like, I understand what do they understand what is nama business angithi mina ngizobhekela indawo manje bega that's why sinale indaba manje nabo Cyril bazosigcina sebabona ukuthi lentwana yami attack maka uzongitshela load shedding ukuthi basupportela ama business wabo McDonald's agcinyelwa ogesi ayihambi vele square thina sagcinyelwa and ngapha bafuna ukusigaya imisebenzi ngapha ngiphila ngamagwinya ngithengisa amagwinya for abantwana awucima ugesi ngo5 abantwana bageze ngani bafethu yazi mfethu uma ngibona ifootball bafethu ifootball is a proper place where you can chill, have fun, drinks, yayibona uyakwazi ukubraya laphayana, then mozondlula laphaya dog ingana gesi dog, like come on mfethu, let's think for ama business owners abantu base parliament bafethu, you need to step down and come to the ground like Walker. nabo bayabatshela abanye babo ukuthi
abazali babo basemalokishini abanye benu eParliament baselokishini and umama kuthola ukuthi udlala umchayina ukuthenga amagunya kuMama Sibongile mayi kuyi-load shedding akakufoneli mntana khona uyakufonela mara uNhlanhla bekazama ukusilwela lezi Soweto but then thina lezi Soweto decide kumjikela sathi uNhlanhla i-traitor yekho into ayikhuluma amanga and whatsoever abanye babo usho kanjani phela naye uvele wavela washayina yabo bathatha iphathi yakhe lento le idudula bayiregister kuma-election yamsinda mase bayifake lapha ival yamsindile no yazi kwenzakaleni no Dariyani akuna-next mara yazi kwenzakaleni no yena masimthole-ke akeze ku-interview uzoza ku-interview asitshele ukuthi mara ubetrayiwe leya muntu leya kanjani he got betrayed like no uNhlanhla abantu ababhaya they were against yena you know bamyuzile mabaceda bamdilize into engizama ukutshela yona ukuthi yabona mase why beka protect Maponya beka manje abamfoneli uprotect iDiplof ugeza wahambe zone 3 oh yeah ugeza and into bekayilwele ukuthi ugeza ungahambi yena ikasi lakhe zone 3 la kuhlala khona ugogo wakhe ugeza wahambi ungitshela you understand ungacima ugeza zone 3 it's rare ukuthi ugeza ucime but then umuntu omnyama mfethu bathi uma basebahlangane base igroup babona uNhlanhla ukuthi uyashayina i1 bathi hayi lo angeze own idudula kusakhe bafuna ukududula yena yabona ukuthi was betrayed by black people and he was trying to save black people bamlaya kanjani you calling yourself it's machine one day bazojikela wena abantu angithi egcineni nabo mina nangijikela abantu phela naye akacinele iMaponya yabo labantu laba ayivale ayenza i-champion athi iMaponya ngeke bayiluthe abayilutha after iMaponya uphi manje uphi ukho hayi ukuthi ngiyakudelela uthambe sengokubuza ama-fact ukuthi nawe nedudula yakho angilwisi nayo idudula ma uyazi wenzeni abangicoshile la uyazi mina ngeke ngimzwele uyazi phela bekazile kwenye episode yami bengishoot uyasho ukuthi like umfazi nendoda yibo basale bagijima bayiregister sicala yena bekangafuna idudula ukuthi kube political party bekafuna kube idudula kube movement so bona bafuna ukwenza political party so idudula mase bayi political party igcine sesebenzisa imithetho ye politics so igcine sefana neANC so izoyenza lento iANC esenza yona and then akayifunda ile ufuna sibe equal if umntana se next door uthola umsebenzi istrata sonke asisebenze into bekayilwela la muntu loya manje ke yile propaganda lebe bathi ayenze bekayithatha phi imali campaign uNhlanhla mfethu yasesitori saNhlanhla yazi intona kabani yabo maka enye imali ayiphuma esikhomeni sakhe mawucabanga iphuma va inabanye babo ne la kune laba ba register le party le bayiregister idudula bayiregister kanjani nangazi ama backdoor angeke bahlalile naye bamtshela ukuthi asikhathi sakho mfana msesishayile step down thina izinto zegame sesifile yazi lento ifana nalento abakutshontshela yena engoma yabona abakutshelanga abakutsheli wena ubone seyiphuma nenhliziyo yakho bebhlungu like dog tell them guys you know the pain of losing something that you worked for like I had to go kumkhozi wami izolo was heartbroken I had to like ngiphume endlini ngiye kuwe ngomcomfort like ngicela ubatshele ukuthi ukuthathelwa into kubhlungu kanjani uyisebenzele sonke yonke leminyaka izoyithatha ngama seconds aninawo bahloni bafana bami azizolo nengilalise eli so imagine in the likes of Nhlanhla the likes of check wonke umuntu osilwele the likes of Credo Motho bekalela abantu omnyama the like of Tsietsi Mashinini bekalela umuntu omnyama but then babulala bobani at the end abobani abathengisile ilaba baphethe phela uyaphathwa baphethwe labantu baphethwe Dariyani ayikabi baphethwe and umuntu makakuphethe mase aqala avala amanzi uzobonakala eish noNhlanhla naye bawavalile amanzi enyamalala hayi uNhlanhla ukhona mkhozi Nhlanhla indoda lapha yokhuluma ngelast number loya ye unamalini ebank kusho una 5 million yeah more than akufani ngama McLaren mina no Nhlanhla is doing for the kids dog yazi Nhlanhla kusenza ibakuphi abantwana baseSoweto yeah like the likes of Don is under the wing of your Nhlanhla like uNhlanhla yazi unjani when he sees that you are doing something uzok uplift dog kunawuthi bebiza uJabule Celebrity take ibhola uNhlanhla kusuda nathi sida sinama number akhe uNhlanhla uplift abantu just mina kimi since mina ngibanga umsinda ngaze ngazona kusingawe sorry Nhlanhla kuzimakafeli mina ngikuzwa ukuthi amdala ngikhutsha abantwana ibhola kuna 10 years awukazi weze ema groundini zokhuthaza le ntwana Nhlanhla kusasa yafana nabo abanye okay
before blame uNhlanhla lasi ngebhola wangablame Ivan Khoza cause ula No, eduzane no. why nangizi Le movement yabo bekufuneka icala ibulala iyazi ukuthi abantwana bonke itutuleke emagroundini ayidudula into beyilwela ugesi ilolu gesi uyayicabanga labantwana ukuthi bagada abo bani laba babo njengoba boyitoyi yabacabangela labantu laba bangahola abafana nathi ama-coach ebhola nawe netball nalaba abagijimisa abantwana bayabacabanga ukuthi bayahola okay okay ngiyakuzwa ufundisa italente lakho mahala ngiyakuzwa ke so uIvan Khoza yena ula Ivan Khoza ule phezulu doctor Ivan Khoza yeah une-gout ezifuneke zenza isipani sabo abasenzi isipani sabo uyabazi and uyabatshela okay Uyangithola? okay ngiyakuthola mina u-Ivan Khoza ungayindawo yokujimisa ukugayinda ejim ifa life is good China China le ndawo yaseface indoda kuyajimela lapho bekujimela khona uHlokoza endoda awulela uChina ivaka namanje mara athi kusajimela Kuyajimela, bhekayile sinini babacoshile yabazi bona baza ngiyajijuda ngithi baza ngesikhathi sabo kwenzwani lapha ya lapho bebeka isikhathi kwenzwani lapha kuyajimiwa kunemishini yokujima physical insimbi i-centigrade leyo indaba abantu banomona bafuna ukuyibona iwile so jima for abafuna free order bafuna ukuzenzela yeah and manje indawo eseface ifuna order so uyabhuka lapha uyabhuka so you need to pay any amount of money uyabhuka usho ukuthi uzofika what time uzojima wenza appointment yeah abantu bakhawajayelelele it's talking about that. Let's talk about ama-opportunities akhona Soweto in which azifihlile singazi ngawo nayo ikhulumile akuqale ka-Ivan Khoza ukuthi ungayeke ukuye Vision Active yojima khona nabogogo lapha aba-exercise yababona which other opportunities akhona la elokishini esingazi ngawo mfana kunebaruna le-support abantwana yabo kunezinye zase-library ngezazi bazibiza ngani lapha eDeeplof ezonwane library nazo zibhizi ziphakela abantwana zinceda abantwana ngama-homework. Shout out to those people. Shout out to the people who are providing food for the homeless people. Shout out to people who are providing blankets for the homeless people. Like dog. Nalabo nesi labo abahamba ama-door to door. Nalabo nesi abahamba ama-door to door. Nabo ke izinja zegame. Ba-check abogogo ama-BP, ba-deliver amapilisi. Guys nama-hero. Lezo ilazi nami nalabo abasala nabantwana bethu ebusuku. Abomalindisi nabo labo basala nabantwana bethu ebusuku nasemini ngama-clipper basicabangela ukuthi asisebenzi siyofuna imisebenzi hayi izinja zegame lezo uyangithola labo abasicalela amabhizinisi wabo etakeni mfethu abantu ababhaya mfethu bashayela into zabo sibala babhaya mfethu and bayangikhuthaza mina phela mfethu masicalela ukuzivulela ibhizinisi yakho mfethu uyistar mina ngazi izinja-ke obomampasi abantu aba-employ abantu basekazi abomsoja sicheck-in umsoja dog started as nge-Bryce Stand day 1 eKasilam bona manje ngithi mina Dijong nale yaseDijong icasha intwana zala ikasi into engichazayo like abo X Extreme Launch abo X abo Goodman X izinja abo Kabelo shout out to Kabelo one time shout out to Extreme uyangithola noba noToto na intwana zala ikasi shout out to Toto one time nase Chili Pepper nase compound nase football bacasha abantu basekazi football hayi labantu abacasha abantu abaphuma le kumanye ama province so ukukhuluma kabuhlungu maka na deserve ukutshelwa wabe nenkinga labantu abaphuma kumanye ama province bayagcwalisa laba abakhulela laba basebenzephi so awucabanga ukuthi laba abakhulela laba basebenzephi ngitshela okay abayesebenza maybe bamajozi why bashipani la bangagibeli Azi imali yakho kumnandi kanjani ukudla ungagibeli why balaba bangasebenzi kusebenza abantu ababuya kwamanye ama province maybe babuya kwamanye ama province ba less than us hayi kune nepotism ekhona and lento ofuneka iphele by 2026 funeka iphele and ukuza ama election ama council ngilwela lonto le mawuzazi ukuthi umagqwalisa ubuya kwenye province siya kuma election ama council nizositshela sobona ngama numbers nizokhuluma nami okay uthini ke ngabantu abanabantu abahlala nabendlini manje babuya kumanye ama province so kumele babuyele bheka uthama ufike uyini uyicousin lapha uzogwajisa abantwana balapha ngokuthi uni permanent uyabafilisa takane bheka le situation ngokubhekela yona bayabafilisa abantu abakhulele ngayi and this is smarter than bona do you know that I know that nesilungu saba ngeke basikhulume nje kanje phela bona ba walk to school engayabi ningi thina sambe ngama transport wena flop labo
Yeah. iflop labo labantu ababuka kwamanye ama-province Yeah. baza nale engokuthi bawokhile asizenzanga thina ukuthi singawokhi And bayalwela abantu phela babhadale rent bangakubulala for content creation bangakubulala for mina ingoma. ngiza kubo 99 bayasigcwalisa Manje bahake. afune bahambe baye kuma-province wabo empty ngale municipality yakhona i-empty ishoda ngabantu ngapha bagcwele hayi Tariyane manivaka man ayakhala ngale ntwana lezi abomagcwalisa esibuya kwamanye amakazi hayi manini ngabomagcwalisa nina Kumele bahake. afune bavaye hayi Okay mkhozi wami. So nje. sizocela ipasi uma ungayenzanga i-707 saliskena Okay. socela isystem yase-707 nasemaponya Yeah. socela nje ukuthi yazini kuyaskenwa manje kulo nyaka esakuyo ya singena sicala ngebhara masisuke ebhara se-square Diepkloof square emission yami nevision yami Yeah, oh, that's your mission and vision. ya yabona after i-birthday yami June 16 i-meeting ezobe ibanjwe lapho iyobe ibhekane nebhara Straight why? ngiyobhala isibhedlela esikhulu mina Okay, that's the biggest hospital in Africa. ngizosivala Uzosivala? angidlali mina mina nguyonke movement icalile tsiyethi imashini is working now So you're gonna be providing people with job opportunities. angidlali umuntu uzongena ngenkani lapha ebhara So aren't you scared what the black people gonna turn their backs against you? I will never Black people will kill you. I will never abantu Black people will basesowethu sell bazoma you. nami mawuzazi ukuthi elibheka imlangeni uhlala duze nebheka imlangeni mawusebenza duze nebheka imlangeni kanjani uhlala duze nelisedi Tshepo Themba kanjani usebenza khona ukhulela khona usibona lesibhedlela Wait, ngiyakuzwa. uyangizwa Tariyane Ngiyakuzwa, phela no I'm deep now Ngiyakuzwa. sengiya deep ngenxa ukuthini intwana zala ikasi bayasidelela bathi asisebenzi zatshontsha ngenxa ukuthi labantu laba basithathile imisebenzi umuntu ufunde le enyaweni le kanyawo angazi kokuphi kanyawo makacetha uzofuna ukufaka isivila eDiepkloof eBhara kwani kunebheke kunemoshari angeke umthole umuntu wasesokwethi osebenza emoshari Yeah. abazi nama direction ama-ambulance laba bama-ambulance ba-west ke yabona laba bama-ambulance ne nalaba bama-ambulance ni-west nina nababulala abantu Yeah, sure. ya ungarawundi acabanga ungafonela ambulance for 4 hours You dog. I got. You know ukuthi I once got sick and called the ambulance. Bathi bayeza zange bafika. yabona ukuthi waye kule shop ekufuna ngilayite inkawuza mina ngilele yalayite inkawuza masengikwate kanje bangikhinya Tariyane labantu sibali abama-ambulance ba-west umuntu akhona aceda kuphi attitude You. and uthi ambheka ne mubi Ufana ne-attitude first yakhe. thing umubi ufana nendoda into intombazana yabo awusheleki uzomoshela abantwana uzongomoshela abantwana first thing babi laba abasema-ambulanceni yo cela bakhiphe isithombe hayi abasebenza yabona mina zokutshela abasebenza Soweto na around Soweto Yeah. around Gauteng Yeah. abama-ambulance abasebenzela ugovernment imusta khona amantombazana khona mabi and ayadelela So but then uthini ngale attitude abasipha yona masiya ibhedlela vele. angithi akakhulelanga la That's why ne-attitude. Ayancenge. attitude akancenge akamazi Soweto ukuthi lo muntu usele namafu awudelela umuntu osele namafu wena wakhile ekhaya indlu yakho imosha ubhuti wakho bagcwele labakhama ekhaya fofokola enyaweni wakhile sithabathaba uyani nayo uhlala khona uyani Because abantu they say they come to Soweto, they come to Gauteng because the city of gold. If I was lana babuyela They are not sebaselva making it. babuyela sebaselva and babuyela sebakhathela babuyela abaningi. baselva bakuke njengomntwana ungene emuva emotweni ukusigcinile ukubona usabuya Yes. baby hair ithini ngesikhathi Ipaporoza nomoya ethi. So Selva. dog, isodra selenza umsebenzi wakhe selikhathazile. angithi uqale uJoza kukhipha amazinyo mafike sodra ikushabe selva So tell me this, dog. What do you think about the level of drugs that are being sold? Not just in Soweto, but around in South Africa, and Nigerians are selling them. Even people from Soweto are now selling them, and they're killing the youth. dala khona ama-drugs Tariyane It's machine. What do you think? ngithi Tariyane enye ibhizinisi engakhulunywa ngayo sizofa dala khona ama-drugs uyangithola no-X naye uzokutshela nobani le enye le sizokuthola Yeah, Ubani X-ray. ka? Ubani Uxolani. u-X ya uxolani Yeah. naye uyazi yabo igame le majensi asidlali ngayo dala akhona ama-drugs Tariyane sizalele kuwakhona and le awayehli nge-lockdown yabona mina zokutshela waye kubhenywa kakhulu yabo i-lockdown Why kuphuzwa kakhulu? I-lockdown. i-lockdown utshwala bebabuncintshile maka ama-drugs bawa-available Bebangavalwanga. ya bebuvalile utshwala maka ama-drugs
Awuriyivale la because ama-drugs phela no ma-available. ozokutshela sibuya ku-lockdown i-after effect ye-lockdown le. That's why kune-unemployment rate engaka, that's why kune-birth rate engaka, that's why kune-poverty engaka ileya lockdown. Yeah, angithi inemthelela yakhona. So sisahila from yona. Sisahila. It's not easy kubuya ku-lockdown. So how many years do you think we'll have till we heal from lockdown? Mina ngibheke 5 years no sesihamba kungaki since i-lockdown nje. It's not 3. Yeah, selela another 2 sizoba sharp. Yeah. Ah. Okay, so what do you think about the future youngins? Like if you tell abantwana bakumemeza, do you see them being lawyers? Do you see them being police officers? Do you see them owning properties? Labantwana balandela thina. Do you see that in them? Yeah, ngiyayibona le ngikubo mara funeke ba relax ne-attitude yabo yabo. Abo ngoba thina la iSoweto funeke sifihle attitude phela sathelela. And ngazi kakhulu. And nalento lena sazalwa nayo. Inkinga ngithi phela bayazi ukuthi lezi zihlakaniphile. Why bona basazozivalela zona lento azala ikasi ngithi mazilungise attitude yazo. Zibe humble until zize zithole lento ezitholayo. Maqeda ukuyithola amfana sesowethu ngamnikeza imali nemoto. Yo. Ngizomzonda lizoqalela kabusha nishele. Nginikeza imali nemoto engikhulumelayo nizoqalela kabusha nishele. So I'm telling you, look, if it happens, dog, you see we are pushing this. Yeah. This podcast. Yeah. Okay, let me ask you a sensitive question, then also a question. How long do you think you will last on this podcast? Go to in future. Because we keep on the clip. Yam when uzogogo nje. Azabathile na tlogela so yonke. So bafethu in future bafethu at send. No manje sign up pants now. In the future when the podcast grows, I'm gonna leave the podcast and give it to Yonke bafethu because I feel like he deserves it. Yeah, he deserves the opportunity lena. Mele kube yakhe and I wish you nothing but the great, dog. You know. I wish you ukubona une Porsche. I wish to see you unedladla. I want to see your family being happy and being proud. It's rare to find people who say things like this to another nigga. It's all about blood sucking. Yeah, well, me I don't want to blood suck you, my bro. Yeah, that's why young tall. Uyangikhulisa. You understand? Yabo indaba nini abanye abantu nisitshela ukuthi ezinye izinto thina zizalwa nazo wayesokuthi sislim. Utaka yena ngibona utale uyayideserve vele camera. Uyayideserve. Phela thina uma usibona uyashoota. Ama-camera Shoot. So uthini ngalawa abatshontsha ya. Okay, last question. Uthini ngalawa yazi kunabantu ne ube uSoweto yonke kanje bafuna ukulwela lento yiyo but ababonisi like they wanna be you or they want that chair that you're sitting on mara ababonisi. Yazi labo bayenzani banika intambende banikeza ithishu emanzi bazihenge. Ngoba lento leyo angeke achieveke. Angeke ube ngibe uTariyani. Angeke. If I can't beat them, join them. Yes sir. Awusabahle? Tlogela. Soweto. Ne. So word of the day to the people, then we wrap up the show. Asekele nokunde emaphathisini. Gape. Asijinde namaphathisi bafethu. Yayibona le. Ngichange njenge-under. Aye. Awusabahle? Tlogela. Soweto yonke. Word of the day. Asekele nokunde emaphathisini. Yeah. Sisapoteni abantu abamnyama. Okay. Aya boshikirelosha abo Chinito. Chambaku. Abo bani laba. Yeah. Kunabo Ash kunabo Ganzo chance. South Africans. Yeah. Ash and Ganzo. Yiba abadlala ngale khanda. Yeah. Awusabathe toge. La iTariyani. Ngicabanga umise Westbury or ngomise Zone 2. Melungisi yazi. Ashembe nyayeka. Hayi mfana isihluthu sakho nyawawa. Uyasazi ngakanani? Ngiyasazi ukuba kusesontweni bafethu. Uyaphambatha lo. Kusesontweni ngicabanga ukuyeka bafethu and I need time. Sorry mphathi wami kwaShembe hayi mfana hayi bengilibambile eqinile sengifundile okuningi mara hayi kuyadinga ukuthi ngigunde manje hayi amandla wendoda bathi inwele mara hayi kanje abuse le. Hayi angoba usiphethe phela makazoshoot afuneka aphambathe. Waya so indoda enganamali kwenzakalani? Ayaboshwa. Why uthi indoda enganamali mayiboshwe? Indoda enganamali mayiboshwe ngoba izoba isipili izogada nekasi and izojola kanjani? Phela amantombazana izinto zomhlaba amantombazana afuna imali. Intombazana uyayibona vele ukuthi le ngithendele ukuthi nginemali. Otherwise ngabe nginganamali bizongiyeka. Ungizwile? So uzama ukungitshela ukuthi kunama celebrity ajola cause anemali. Yo,
phela bazongitshela babhaya amakhaya ama-celebrity babatshela baze ngibalele 5 nyana hayi takani bazothi mlomo lami lemba angeke ngithi wena uyonke Hhayi. wena uyalungisa uyaqondisa uba heliphi celebrity olibona ukuthi lo ngabe bekanganamali bengekajoli babhaya bala 5 Casper Nyovest okay uCasper ngabe bekanganamali bengekajoli abangekajoli okay Casper omunye nokabza nokabza yabona ukabza naye abengekajoli why abengekajoli ukabza so sendisa imali ya inyuku so okay 3 2 3 cabanga abantwana bakamaporisa hayi ngakhala hayi should no mapolisa ngabe bekanganamali bengekajoli abengeke 4 no Black Coffee hayi wena angabeka nazinto hayi bekazozihlupha njenge ngabe enzani ngaba ka DJ baby mabhiki Black Coffee ngabeka nanyuku bengekajoli ngimalapha number 5 Chayvana ngembizini ambizanga Chayvana alo Chayvana ayakhala ngaye abona hayi bengekajola bengeke abona bolinda bodalonga uyabona noma bovela ukuthi hey sotra leli khacha le yabona no Kelvin Momo no Team Express uyababona nawo Ikhatsha le. yabo makabanye ngiyakhala hayi uyabona ubuso babo abanye babo bazosibulalela hayi bazomosha abantwana yo cabanga abahlaka so emamedini yo sorry bafethu bazothi hayi emamedi asiyeke hayi amamedi no makhathi size ngomunye konjubani uMaster KG yena ngabe yajola ngeduku hayi ngakhala ngoMaster KG amana ungeke ngalezo zinto hayi man so let's wrap it up nobani omunye konjubani nosima naye bengekajole yo futhi Ghost yangikamshwele bengeke kuyawona ngemali ngithi Ghost naye yabona ukuthi hayi umntana ngamncengisa yo sesikhala ngobubi babo ngoba banganamali yo nobani omunye futhi yo unomuzi mabhena no Posh banapha ngoba bekanamali Posh yakhala uzokuhlanyela wena Posh Ngaba nomntana noTariana yo hayi mina hayi abenizihamba itakalana mara ngithi wena naye yo mina nomntana ka umntana ethu akabe president akahlanga angamake akashayi marketing asesiswini ngapusha content asesiswini okay let's talk about upcoming to look up for. Who do you know that is doing great and we need to support them? Shout out to boy patika boy gents and mazi ngoJobe udlala kamnandi Jobe 30 patika Jobe ma gents 30 patika Jobe kuphi emapetla yeah ikasilaki ushayele kasilaki emapetla ma gents it's going down Isaiah ma gents Setri is there akekho ngekho MT is there yo Daliwonga is there it's amazing like Shonan One is there like it's a crazy thing it's a crazy movement from the era of Killer Cow to still doing it dog bigger dog big dog nomunye bengekajolo China China ngiyakhala ngayo ngaba kana next hayi ncedwe iPhone no hayi phela Apple phela abantwana sebamenzela ifilm ngiyakutshela ngiyakhala ku China ngibona ngibuzile awuyabhayiza wena so bafethu we are about to wrap up the show. We're gonna have another episode that's gonna be airing, and we're gonna have another episode that's we're gonna be shooting next week. So we make sure that we provide information every week. So what we want you to do is this: there are numbers where you can text us if you have where you want us to talk about your things, where you want us to touch base on your things. I want at 067-851-9106. 067-851-9106. That's where you can text me if you want to come to the show or you want us to talk about something or bona ngathi affect abantu la location no promoter local business yes sanqengisa abafethu angithi uyazi yes sizonqengisa uzozo yonke nje azonilanda yeah yonke uzozo azonilanda azon publisher sinifakeni lana yes, meantime la
singayenza mfethu ngeviki singancengisa Yeah. lokunena nifini zosiphatha sharp nathi soniphatha sharp. Sharp, It's all about ah, ukuphathana batshela. sharp at the end of the day. ngiyakuthola ngoba sabukelwa Siyabukelwa otherwise banye bena amabhizinisi wabazovalwa ngabhaka ezoncenga kusesawethu eghetto la. awusabahle Tlogela. kama TV awasasebenza itariyani babukela thina Babukela thina ayikho into ayikho abangayibukela. ayikho ngaphandle ayikho kwethu. So- nawu China uyazi So we should China ngibenge kajole China. Mfethu Black China is a DJ ne. Black China yeah Black China umuntu shooter makazi Yeah. makange kajole umembona nje uhlala aqinisa ubu ukhula adle chepisa iphone uhlala ebuqinini So ezinye zibamba ngama iPhone lezo zingafaka esikhwameni. yeah hayi izinye zabanceda mara kunalama iPhone lawa ama power bank ilawa ngana box yabo yabona lawo nama power bank angeke ukuthi uphatha iPhone 13 mara sene power bank Why? Angithi manje baby. ah Why if uzospend isikhathi esithi iPhone straight? moyithenga iphumi ne power bank nginamanga China Angithi ungayithenga ipower bank. China nginamanga iPhone moyithenga iphuma ne power bank Mara ungayibhayi power bank ngisho. why What if uhlala estradini and yeah like noma uhlala usestradini isase fresh ngithi izobekezela iPhone yeah phela iPhone ukwazi ukuthenga ne space nama iDrop yeah. ngithola Yeah. and shout out to Finstars bafethu idlala league yasePinville every Sunday yama legends Yeah. yeah yama legend yeah ama legend chance Yeah. so number 1 7 games 7 points Oh, 7 shout out. games 21 points Hey. yo shout out to Shout Finstars out guys to Finstars one time. wena uthi shout shout out to bobani mina ngicela ukubonga ne X Gents ushaya tournament nge15 nange16 ezone 4 eParis duze nase Square Deep Blue X Extreme launch Extreme launch is giving back to the community. Shout out to him. affiliation is 2000 sizonisendela lezi zinto lezi sizosifaka Yeah, nisibone. nisibonela ukuthi kenzakalani ngizokhuluma naye ngoba vele sinama powers Yeah. shout out to nenye indawo football Shout out to Football one Football, time. Machansi. Shout out to Football. Yo. shout out to Toto Toto. shout out to Minky. Minky Kabelo supporting Minky just Yeah. local SNK. SNK just Piano Hub. Piano Hub Kabza Meet. Buntu Kral The Sofeng. yeah Buntu Kral Mondays yeah the Sofeng enye futhi Roadhouse sasekhona Roadhouse sasekhona. They're Ne still White House rocking. sasekhona. They're still rocking. kunenye indawo bathi kaPopzana Kapopzana kubo. kusezonone besuthu ngale ngase police station emuva kwe police station la izonwa Hayi wena. akuyisigogwa nokubhopha Shoot bafuna sugar mama uyala. uyawina go Sunday Popzana space Popzana ziyawa kwakho shem awusabathi Khela, hlokhe so yonke. So mina shout out to Buntle RSA bafethu. He's going to be dropping an album. Shout out to Lime Crazy Boy. You just bought a house. You bought a car. Shout out to Young Dogs. You're doing great, my boy. I see you are growing. You're growing. You have the grills on. Growing. Shout out to Trail bafethu. I see you're cooler now. 7 Wami. 7 days. Shout out to Mashudu RSA bafethu. They are growing. Shout out to Asom Khezuri bafethu. She's gonna be dropping an album anytime soon. Yeah, growing. Shout out to Black China. Shout out to Noxman SA. Shout out to yonke shout out to Tariane Shout out to the show. Shout out to Tariane close the show man shout out to everybody who's greeting us to the street and sends a show ukuthi nathi sanipha the same energy. So mina ngegama ngokatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto kwamphela yamutsiba aka Mr. Cool himself mangibona straight and uthi Soweto mina ngizothi sigetho bese wena mabone yonke uthi Soweto yonke awubatshele ukuthi wena kwenzakalani gape ngefone lunywe emuva awusabathe Tlogela Soweto yonke po kasi livukile awusabathe Tlogela Soweto yonke Damko fuck you yababona banomona ngoba ukuluvuya nona yebo Cleveland sazogcwala ngale style zamampela singakopwama yithi sikhuphula amanamba yabafana